Ngithe fresh Ah, yazivusi ngabe niyamiyeka uma sisithatha ukudabula lo mjida ngempama ngoba up ubhede kakhulu yinde le ndoda ayiphakami relax hayibo sisitela umbe Jesus sanibona njani sure kaza mshuthi mina mfethu igama lami ngoKing Change yabo manje ngihambe ngibuza abantu ukuthi kini khona iWi-Fi sure awuthiyami nginayo oh nayo iWi-Fi oh Victor sister mina nginayo anayo okay sister kunento ekuthiwa ilokhuzana iWi-Fi ekuthiwa ikeja yabo ikeja iWi-Fi yasekasi awuthiyami ikhona la eGoli uyakwazi na ukuthi uyifake ubheke nanokuthi ikasi lakhe ikhona ini coverage and then ukhokhe as little as 350 a month unlimited mfethu yabo so na sister mhlawumbe mangingeza kini ngizokhuluma noma wakho mhlawumbe ukuthi kufakwe ikeja awunankinga anginankinga futhi plus nayidinga vele iWi-Fi ayidinga vele yazi iWi-Fi sekasi sister ngiyakuthembisa ikeja people ngithemba ukuthi niyayizwela ngalana kuthi uyadingeka ikeja sister mina igama lami nguJinja wena ubani igama lami ngufumbi ufumbi yebo fumbi njayami ngena lana ngena njayami bathini lapha gcwele ngawe awuthiyami wena ubani igama lakho awusibuda my king sibuda mabuda umabulala bafethu angigcwele mina nguKing Jinja mfethu so awuthiyami ngicela ukubuza mfethu ukuthi ngabe niyathandana no Fumbi yeah siyathandana awuthiyami senisikhazi ngana nithandana sina 4 years no sipush ungathini uyithanda ngufumbi nawe uyazibonela njayami yabona nawe nje kushuthi nje physique yakhe nje physique facial expression nawe uyambona facial nje is busy shuthi ngicwele ngawe njayami ngichazele shuthi kanjani shuthi nje unshanje for corners of my body yabo including my soul nje including your soul four corners of the body including this njayami there is no one who have said it like you mfethu and ngihappy ukuthi ku relationship ekusha four corners yabo le nto le mama wena ungathini oyithanda ngo my brother umusibuda luda ngiyamthanda nje yazini uyanginakekela enombonisa usando lwangempela and wena uthanda ngempela lona ulifunayo yeah sister wasuloku umbodo beniyaphi igazi lami njengoba kubanda kanje beniyoshayisha layi umlande kuseni kanje nawe uyabona amawera njani amawera ayadumela ne sikhathi sokupheka ibhontshisi phela phathi sokupheka ibhontshisi must ungangikhulumeli ubhontshisi I am double HP and Rombis mamas so wena sister ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaSibo cha akekho naye kuphela uyena kuphela yeah uyamthemba ngiyamthemba in a scale of 100 mhlawumbe ungathi umthemba kangakanani 95 yeah when uyasithemba ngiyasithemba na in a scale of 100 wena ungathi usithemba kangakanani 100 yeah baby king I love it njayami wena mfowethu ngabe uyamthemba umuntu wakho kakhulu in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani 100% sure wena usithemba kangakanani in a scale of 100 khululeka ngasho nje ukuthi 100 nakhona jiki double ma clip amntanami injami ithi double lama clip yabo le nto no mfethu singindedele mfethu but before I let you go guys ngisacela umubi yakho umuntu wakho mfethu umtshela ukuthi uyamthanda mfethu ziyakhala it's about to go down mtshela mfethu athanda sona you will never know maybe it's the last hakema last mfethu zakhalela manje zakhalela I'm sure ngeni ad then we going back to straight to change. We have got to the point where literally anybody can build a fully working app without knowing how to code. This is Base 44. Favor, you better not walk on these streets. You better drive. it's the last Chena. Jaya mawumeke niendlini nombatha ublanket lapha nyoba under the blankets pheka ibhontshisi pheka ibhontshisi njalo ithi ngindedele mfethu but before I let you go mfethu I'm happy ukuthi uyamthemba umuntu wakho ndiyamthanda mfethu and ngisacela mfethu ukuthi njengoba uthi uyamthanda ngicela ukuthi mfethu senze into simple kunento esenza la ethiwa loyalty test loyalty test it's whereby we switching phones on up for 60 seconds yabo ukuthi wena unike umuntu wakhe ifone yakho ukuthi a check ku WhatsApp Facebook nawo Instagram ukuthi wena flatter nabo bani sema plus to use so mangithi sewe niyamthemba indaba ehlesizwe manje ngiyamthemba awubakethi uthi yakuthemba my brother so wena sister awunankinga ngithi nokushintshana kwamafoni cha nginankinga showcase njayami unenkinga inje pheka ubhontshisi kubanda mbo mara ngiyacabanga yazi ifoni yami iflat sure uspanisa iphi i-charger khuleke sithayi awuthi ngibonge
Kahle. Hawu na 69. Ha. Bositshela ngama ikeja mos. Ikeja ne? Sure. I-Wi-Fi sekhaya seyimele. Mina bengizithe ukuthi uzoringa ngaye ikeja yabo. Yeah, ikeja wena mfethu ushuthe ngathini? I-Wi-Fi sekhaya yabo. Ngakuchazela nayo briefly but okwamanje ngizocela sichazele ikeja le yenzakalayo. Wena awuthi yami ke sizochecka amafoni enu angithi wena unankinga ngithi njalo ngoba ucheat ngithi. Or khona nokubekile lapha nebongakudelete. Ah khona kubekile uma brother. Nanex. Manje yini? Awuthi ngene lapha nendawo. Can I come inside? Awuthi sangivuleni lapha nendawo umile kodwa mfethu indaba mfethu. Uthi inkinga manje sishawa isikhathi yabo. Already lizobuya esipanini lade. Kanti wena baby le stress kangaka angisho sibabone sizokwazi ukuthi sihambeni. Nothando sama ngisiyabona labantu laba. Sola sizambela. Ngifuna ukuhamba. Akusaphela ubhontshisi bhuti wami. Angisho subnext baningi. Ulistofu boy. Banikeze phone. Yeah. Mara uthi. Boss. Sondela mfethu. Yeah. Awuthi yami soqala ngefoni kaMamazi. Soqala sicheck yakho sister ivule. Yeah. Ubonile kade umbambile naye. Nami ngangibhotoza. Ha, jinja, hawu naye. Dlunkulu ukubulala ngesipako. Yeah, all right. Bheka WhatsApp baba now. Yeah, okay, Malan. Search. Okay. All right, guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to tap that Sean, this tap it up. What I love you. I'm telling you what I love you. Mepalel. Sure. Showcase pal. Sister abakshele nobafana nje umbisitufuza sibamba namnandi nje. Sibamba ngamnandi hayi bo Jay. Bombi bola. Wena ngithi. Sure. Yeah, makuvela wena mfethu ungitshele. Kodwa makuvela igama lomuntu ongamanzi ungitshele futhi delete lapha. Type lapha uthi I miss you. Ngikumbula. Ngiyathola next. Ngiyathola lethu. Ngoba wena ucheat ngithi. Ngiyishisa. Sister mina vele ngiyakuthemba. Fumbi, ungabe ushithelani? Khuluma baba. Kunanex. Phuma lapho type uthi sex. Ucansi sister unokulicela kwena athi ukombera khweva sex. Kuzomela uveleke mangaveli. Vela abanye lapha. Still kuvela mina. Uzizwa unjani? Ngihappy yabo. Ngiyashaking my guy. Faka utype I miss you lapho ufake neheart above red like danger. Sister wathuka nje ithini? Nayi ngizukanga mina. Angisabi next. Fumbi kukuphi emakhaya? Ase Bergville. Bergville. Lokuvela mina. Type lapho uthi morning I'm pregnant. Fake namaphilisi morning after wadla amaphilisi la. Asiwazi but La abanye bethu. kumbathisa kumbambathisa ukuthi uketshezi lingabambi. Hey. Hey, lekabu na Facebook. Shona khona guys. Phuma la pum phuma. Ngena Facebook. Utype la uthi I love you. Sembe wena sisusa Bergville. Boring kanje. Uthi iphethe kahle ukuthi my sister. Kuma inbox. Fake heart kuphela. Delete I love you. Fake heart. Stero uyadelete ama message. Facebook. Awushelekanga nje na Facebook awusheleki nje Facebook inkinga. Bayazi ngithanda yini. Una Instagram? Yebo. Shona kuyo uye kuma DM. Ile yani there. Purple. Yeah. DM fake heart. Hleka. Ah, jinja yashela ujinja la. I love you. Uthi amuthule nje. Uthemthatha. Opheka ubhontshisi namhlanje. Uright angithi? Sure. Uhappy? Sure. Yeah. Angithi uyazi ngisayo opheka ubhontshisi manisuka la. Sure. Ah, lutho bhuti wami. Imisto. Uzizwa njani njengomuntu okubona singatholi lutho nje? Mnandi. Ande ngiyabona vele ukuthi ayangifrustana vele. Right? Phone yakhe iyeza. Yo, ngathi ubamba ikhanda ngibona isandla siyanyakaza. Oh Because no. chat's here. Oh, It's inside ClickUp. Everything you need Siyanyakaza in isandla chat is here. sibukela ukuthi wenzani. I saw that hand moving, ngathi sithi nje. Oh no, fam. Yo. Ivule. Eish. Sekuthiwa eish. Kodwa ubhontshisi bhuti Ivule wami. baby. Akusho umuntu. Ngicela ukuthi ivule.
Amara now stand sami uyacava phone mina next mos. Ngiyazi ukuthi ivule sesifuna ukuconfirm ngithi just ivule. Banamafoni afanayo. No. Eish. Indaba. Ngathi the fingerprint sensor ayisabazi. Ayisebenzi. Sure. Uyafuna ngisize ukuthi sebenze. Aye. Aye. Futhi wami umude kunabo kodwa baphezulu kwakho. Ivule. Omusa uzokuvulisa yona. Vula le phone wena. Ukumusa uhline kanjani? Uzama ukuthusa manje baba. Hey. Amara uthiyami. Ufuna umusa akuvulise in the phone. Yini nisha ama promotion. Ufuna umusa akuvulise in the phone. Kahle kahle nizosiphazamisa. Vula iphone baby. Okay ke. Amara baby yini ufuna ukuyibona? Vula. Next. Siyami ngangkwatshisa. Look. Ngangkwatshisa. Sizakhalela. Vula le phone mfethu. Manje yini ngibisa kanje? Asikulwisi. Angithi uma sisicela ukuthi uvule le phone ngoba neyakho uyibukile. Yini iPFM manje uyayibukeka eyakho usafuna ukuthi ibukwe wena. Yini inkinga yakho? Ufuna uyivulele emoyeni le phone. Ngibambe Rafa uthiyami yacula. Angithi nawe Ngicuna ngibambe Rafa. uyaxolisa. Ngeke ngixolisa. Hawu pho kade uthini manje ukuthi Ya ngithi ngicula ngibambe Rafa. Okay lokho uzavula ke la or ngizokuyisa emoyeni. Uzotanta puti wami vula ifoni. Ngibamba Relaxa. Ufuna kuthiwa manje ngivulisa ifoni yakho ngenkani kanti wena ongekho fair. Wa ungekho fair. Usabani ya no. Shishe wayivula boy isizile. Stay bamba. Kahle kahle nisuka la nisuka khona nizosiphazamisa la. Zikhipana. Taputa love you love. All right. All right guys, we on WhatsApp right now. When we're about to start the show, Taputa love you. Yeah. Yeah, kanti wena awuthemba indaba akusheli namanye amantombazane nje ubutatazela kanje. Ya mina wangishiyeli awuthiyami. Sister, maveli kamala kungiqelela. Yo, buka kanjani? Yo. Imistof samabhotshisi puti wami kulethi. Sister, maveli kamala kungiqelela. Maveli kamala umuntu ongasiyo kungiqelela. Singene ku ya. Ala hey, yini? Level asigama lami la. Level. Ya uyabona kuvela wena. Mara ama conversation awaphelelanga ngani. Kuwe. Kanjani manje? Awaphele ngicela ume ngcono. Yazi. Ubani undumi? Yo. No. Ngena kuye. Ubani? Nondumiso noma ngena kuye. Bathandana. Khuluma ndoda ubani undumi? Okay, phuma. Type heart. Noma ngcane ngathi khona umunye I love you la kuqalisa. Shit. Kanjani manje ngoba Uncishiswe HIV lo bhuti ungambona ngaka ngeke. Shit. oh mara awuthiyami. Man down. Kahle nisuka vavele nizosimoshela nje. Ejozi. Manje ningasuka all the way from Jozi nje yini nithunyelwe ngapha. Bese sosebenza ngapha. Amara awuthiyami angincane. Ngiradi ngini. Yini ungancanya uthemba ukuthi wena uyachitha? Fake neheart evuthayo la. Sister. Fake neheart evuthayo la. Ungenapha. Cha uyavutha. Ubani upalisa ubani nondumiso? Ngiyakwazi ngisebenza. Ubani upalisa ubani nondumiso? Sister, cela uyibuzele ngoba ngathi sekubuza mina. Ubani? Nawe uyamazi Ngihlangisa. Musu kuhlanyisa Ngizoyiphahlaza le phone njengamanje. Sister ngicela ungibaleke. Okay. Sindisa ifoni jinja. Uyapi? Hawu. Ubani nondumiso nopalisa? awupalisa cherwa sekasi hayi into Omkrapayo. Uchela uyabona manje into ziringa ngemkrapo waze lapho wena ukuthi Nakho uthi I love you kuyena nje. manje uthi into I love you kusho ukuthi mabhalele umuntu ukuthi I love you. Type lapho sister uthi sex. Ethanda sex lo sengibambile. Yo. Sibone ukuthi ke uthi Jampile bhuti wami. Ilondod. Bawunayo izolo. khuluma. Bawunayo izolo lo muntu lo ngoba ungilanda mina today uthi wena ngikhumbulile bawunalo umuntu izolo. Yeah. No, ngikhunqa uphendule because uzongidinga. Nothing much man beyenzeka nopalisa So manje kwenzakalani? Lisithombe sakhe lesamabele. Yeah. Yo. Hayi amabele ebusweni. Yazi ukhohlakele. Ukhohlakele. Yeah. Hayi wena ma. Kwenzakalani? No, ubani? Sister Yaphezulu kwakhe sister udlala ngawo. Ngicela ngiboleka kancane. Mbuze ukuthi ubani. Ubani lo? maningavumile Ubani? Ubani?
Ubani lo? Now uyazi. Telefone kude. Sister. Ngicela ungiphe le phone. Ngicela ungiphe le phone. Utholile upalisa nabona. Ubani lo? Okay. Wow, awakha fresh. Fresh awakhe. Ngithe fresh awakhe. Yazi vusi ngabe niyamiyeka uma sister ukudabula lo mtshita ngempama ngoba. Hawu jinja. Akaxolisi. Mina sister. Ngenza nesilimo. Sister, yehlisa umoya. Ngabe niyamiyeka usister amdabule ngempama lo ngoba akaxolisi. Lokho into ayazi ukupheka ubhontshisi. Hey. Ufuna ukulinga nami? Bani? Ufuna ukuthini kumina? Usuke la usuka khona uzongimoshela. Uyabona manje into ozenzile. Ngenzeni? Yewena son. Hayibo. Yewena son. Up. Washa up. Uphethe kakhulu. Yinde le ndoda ayiphakami. Relax. Oh no. Sister. Wena naleketsha lamasiko. Angithi wenza ukuthi ngikubambe kanje. Elapho Musa uvusi nentombazana bayayidlalela nje Lokhu lapha. ufuna uyangisabisa ngithi. Ngitsabisa. Wenzani? Mara lento yenzayo ikaka ngiyakutshela. Ikaka kanjani? Kaka lento yenzayo. Bengizothola nini ukusibona wena? Fambu. Lala nami ufuna ukungigulisa. Ufuna ukugula. Ish. Ngiyekele. Hello. Uphumekile. Ya, khuluma ke naye. Sister nangathi ufuna ukukhuluma nawe. Sister. Yehlisa umoya. Sister. Wena naleketsha libonile. Hey wena. Ho. Uthini ngekeja? We're not mincing our words when we say you can never My have too much sister caramel ngeke cheese. asithandi phela uma uzokhuluma kabi ngekeja. Everything needs caramel cheese. Sathandi. Ho. Hello. Ngiphumekile. Hello. Uzozakhathala zibayisi. Manje yini? Wayefuna ukushaya mina. Soxabana nje yami. Soxabana. Nangu umuntu engabe yamnaka ufuna ukukhuluma nawe. Wena lokhu unaka nini nami? Uzibona into ozenzayo. Sister relax. Okay. Okay. Jinja ngathi uzoshaya kule episode. Uyaqhubha amafoni manje. Angithi niyachisa. Ngiyachitha wena ungenaphi lapho ngabe ngiyachitha wena uchitha wena. Awutshintsha kachithi bhuti wami. Sister, yekukulwa. Wena uchitha. Efam. Ufuna ukukhuluma naye nisi. Okay. Angilwe la nisi. Relax ani. Relax. Vusuka mteteli ngiyacela. Yawa. Hawu, now atheka mina nje yami. Angilwe ngithi. Emusa, awumnika ifoni yakho ngifuna umshaya lo. Ukushayela lento yenzayo ke mina. Nawe ngizokushaya futhi. Zoshaba na uthamba. Hayi ngiyayisholo. Wabona beshe ususa lamabhanza wakho uzobona. Ngokushaya phela mina umuzothi ngibasuse. Hawu. Ngabe uyaxolisa. Man, kodisa yini? Sister, wena usazoqhubeka utshole nalo njengoba umbona ukuthi ukwenza slim. Kanti ufuna ukuzwani wena sister? Fakufuni yazibishi. Ya. Memusa, mnike ifoni yakhe. Losala le ufuni. Utholile into obozile. Woza. Angisazi. My brother ufuna ukushaya ujinja ngapha. Sekeleni Ngiyeka wena yezwa. Sikele. Yes. Uyakulokhu ngisabisa. Angitsabisi singayiceda no. Susa lama. Vusi lock. Lock. Usuphumekile. Ngokulokha mina. Kofere emzini kula. Hayi ngiphuphele endaweni manje. Awuvusi, awutabugani aba ana. Ngokulokha mina. Ana. Hayi Sekabhizi kama baked beans umbheke. ngiphuphele endaweni. My brother uyahaka manje lapha sakubona vusi. Yekukulwa. Ya. Angilwe angisaza ngisho. Ya, sinazi. Okay. Lonke ithuba utholayo vusi uphekwani. Usazoqhubeka uthe usamfuna ngithi. Samfuni. Vusi, samba naye lo. Kukuphi kini sokuphelezela? Iskoshi ngathi. Le phone yakho le vele kanje ephaketheni izo. Faka ifoni kahle ephaketheni. Waza mphathisa. Hayi. Hayi uyayiphosa ifoni yakhe. Sister. Ngakana ndaba nosisi uyahlala. Uthi kanje manje. Ukulunga kwami okungaka. 4 years ke yonke amasimbi edraining. Uzongithola kahle. Ya, sister. Ya sokungena umusake manje kudlalwa ke manje. Uvusi beka mtofotofoza. Hayibo. Sister awume. Jesus. Washa. Washa. Vusi lock lo. Ayongeke. Sister. Yehlisa umoya. Vusi, mus. Yehlisa umoya. Ngiyekele tu. Zoboshela umshado wena. Ngiyekele umshado wami wena. Angisakufuna already. Okay. Vusi asambe naye lo.
Asambe naye. Ungeke. Musa, nayi phone. Hello vusi wakhona ungangibhori. Guys, kubhizi. Kubhizi ujinja. Hey sister. Uzotatazela ujinja. Awuyakulwa man. Man, okay. Manje sister usaqhubeka ngitshole naye. Angisakufuni uphuma kithi ufuna ngiyahamba. Yeah. Sambe naye Musa. Musa mambisi. Angisakufuni. Yeah, nayi nefone yakho. Yeah, sister Ungangilandeli. Ungamlandeli. Ungilandeli buze sena nesikhaftini sakho samabhontshisi. Kaftina bhontshisi kuthiwa. Thule lebhontshisi futhi. Fusek nawe. Naye kuyithola iWi-Fi wena. Ted. Ngayitholi keja. Hayibo. Anina Wi-Fi futhi. Anina Wi-Fi kini. Sek. Haw. Ungilandeli na udini. Hayibo, phela ungacabanga usamba nawe noma ngihambe nawe ungidinile ke sister. Haw, pho wayiphoqa mina. Ngiyangibhora. Hayi mina sister. Yakho le. Mina ngenze lutho. Qalile yini? Ngenze lutho. Haw. Lutho. Wena sister ungijwayela kabi ngizama ukukusiza la ngoba nofana lo uye hey unamandla lo. Lo unamandla lo. Lawo mandla akho lawo. Awuvusi mkhaphe vusi. Umgibeze Uber vusi. Shit. Ayikho iWi-Fi kini. Hey guys, zikhalile. Raina Cuts yabonga usijona kule episode. Hey, it was crazy. It was going bananas mntwana wami. So sizomana ku episode elandelayo. Please stay tuned to subscribe, like episode and we'll see you in the next episode. See ya.